sithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Ngale nkathi umbhali ekhuluma kanje, uqonda ukuthi isikhathi osinikwe uNkulunkulu sincane. uJesu engabuya noma yinini ezolanda ongokwakhe. Lesi sikhathi osinikeziwe sisebenzise ngendlela. Ngale nkathi ngithi sisebenzise ngendlela, ngiqonda ukuthi wenza izinto ezibalulekile ozokwazi ukuyiphendula phambi kaNkulunkulu uma ekubuza ukuthi wawuzenzelani. Izinto uNkulunkulu athanda ukuthi abantu bezenze ezihambisana nemiyalo yakhe, ngoba izona eyikwenza ukuthi akululele iy'nsuku, akukhombise umusa. Ngale nkathi uNkulunkulu ekubeka emhlabeni wenza into ayithandayo, uyezwa empilweni yakho and futhi nasendleleni yakho uyabona. Ngiyafisa la uqonda ukuthi isikhathi kumele u-understand ukuthi it's not guaranteed. Kunabantu ebesinabizwa nabangasekho emhlabeni, kunabantu esinabo namhlanje engeke bekhona kusasa. So isikhathi is not guaranteed, which is why into enzayo yenzisise. Yabo ngale nkathi iy'nkalo zakho zomqondo ziboshiwe, ngisho nomubi ngikenze noma kanjani ngoba uyabona ukuthi uqaphile. Abantu-ke umuntu oqaphile abamthandisisi kahle. Ingobani? Loyo bathi uhlezi serious. Kungcono lokho. Isikhathi sakusona sithi isikhathi sisekho. Abona isikhathi mase sishayile enkampanini sekuzovala. Kuyasheshiswa ngoba manje sebefuna ukuhamba abantu. So leso sikhathi sesibalulekile kubona ngoba bonke abantu bafuna ukuya emakhaya, abanye bajahe transport ngokuyaphela. So nawe kumele ube nalowo mqondo ukuthi sengenza ngokushesha. Lithi izwi ngokuba iy'nsuku zimbi. Yabona-ke bekuthiwa iy'nsuku zimbi, wonke umuntu ohamba ebusuku unokusaba ngoba ebusuku ulindela noma ngaba yini. Ungafika iy'gebengu zivuka ehlathini, ungaqhamuka isilwane sikubhokomele, kungenzeka noma ngaba yiphi into ngoba isebusuku. Ngilinganisa ngobusuku ngoba kunjalo emhlabeni kumnyama. Abantu abanoJesu bona bakhanyisiwe emqondweni nasey'mpilweni zabo, abakwazi ukubona ukukhanya. That means kumnyama emhlabeni. Ngale nkathi umuntu engakuboni lokho, uduka even more ngoba isikhathi ngempela futhi asikho. Ngale nkathi wena iy'nsuku zizimbi ungayiboni, wenza imistake eyodwa umuntu akubulale. Wenza imistake eyodwa ulahlekelwe umsebenzi. Wenza imistake eyodwa sungena ukufa emzimbeni wakho. So izinto zamanje zi-extreme, nendlela ezenzeka ngayo iyababazisa. Into engase ngikutshene yona ukuthi iy'nsuku zimbi, ngale ndlela ukuthi uSathane akasakhethi ukuthi umdala noma umncane. Into aseyenza usezuza kwasani ukuze uNkulunkulu engatholi lutho. Kodwa akakusho ukuthi yileyo case. Nakho nje thina sikhona kuyena uNkulunkulu, nakho nawe ukhona nje uNkulunkulu. So what I'm trying to say la ukuthi sezizimbi iy'nsuku, uSathane akanamngani, siyebulala kwasani. Ingakho kumele u-understand ukuthi konke okwenzayo, do it for the glory of God and do it because it's the right thing to do. Don't do it for money.